South Africa sanibonani igama uMelisizwe Ngongumusa owakamNomia umfana waseFrayedi kwesenkosi uCulu uMsiyane induna engiphethe uSabelo owakaMadela njengamanje ngihamba na9 insizwe yaseMangangeni encane kakhulu angayisho ufuna izisho yona mfowethu uba igama lakho ubani sabukulisho mina le gama ubani hayi nizwile South Africa uMasantula uyabasantula mfana mfowethu ufikile emculweni weza noshunu ufike ngawo kunjani abantu bakumukela kanjani kunale ngoma yakho le enomsizi abantu abaningi abangasidinga kulo wena nabo awubabizele nje uyikube mbili mina ibize ngabize ibize Masantula Wadade umfana omncane uthi abuthenga umsizwa uyathengwa ngabe sonke sizinsizwa abaningi babuthenga esitolo sesibhama yikho into engayisho owakithi yini ke oyidlulisa kwi South Africa yonkana ofisa ukuthi isupport ngayo wajabulisa abantu ngokumesikeni bejabule bonke abantu leyo nto yakwenze njani yino ifisa ngumculo wakho angithi usafunda njengamanje ufunda ugrade uya kwesikoleni yakho phela noma ufuna into siyasithembisa ukuthi wena uzophasa kunyaka uzonikeza umculo wena awuyibizeke ngifuna ukuze Masantula ukuthi uyibiza kanjani sovalelisa cha awubize ngezakhe ingoma Ngibhale mfana omncane kulungile South Africa sesiqedile sibe sinoMasantula namhlanje mfana osesemncane simfisela intata sicela nimsupport kakhulu uzazokhula afike lapho lokufika khona